Konje uthela ekhaya kwabani sibongo? UkaJobe la ekhaya. Manje weJobe awusho. Nenziwa yini ningalikhokheli ikhadi likagesi? Ngoba nalomuzi engiqale kwana la phezulu nakhona kukaJobe. Kanti nakhona futhi bawurobhile ugesi. Mfethu ungathini isimo? Nathi asithandi ukuhlaza isimincile esigadene nani. Hawu. Ukhuluma nawe nje umincile. Oh, kodwa uyazwakala uma ukhuluma samuntu obamba umoya. Ungangibuke kanjalo weJobe. Ngenza umsebenzi wami la. Ngokuyimisela nangothando. Angihlangene nosisi lapho. Uthatha khona mfana uyayisa. Kahle kahle la umuntu oyisayo uwe. Ngokungawukhokheli ugesi. Abanye abantu bawukhokhela ugesi, wena uzenza special. Into engizoyenza, I will call my team to come and cut off your cable. Manje ngispecial mina ngenyanga. Ucabanga kulezi zinto engiyifakile umswenko? Awume kancane wena. Awukudluka, kudluka. Kade umsebenzi wami, ake nawe umsebenzi wakho. Awu, baba uSithole, manje leyo nhlabathi ngabe uzoyenza njani? Ngizoyisebenza njengenyanga. Angithi nawe uyasebenza unqamula amakhebuli. No, wena baba uSithole lana lo msebenzi engiwenzayo angiwenzi ngoba ngiwuthanda. Phela umsebenzi unokuwuthanda ukuze u-enjoy. Otherwise it's fun nje. Manje mhlasimpe ngalokho uqonda ukuthini? Engiqonda ukusho ukuthi konke engisuke ngikwenza ngisuke ngithunyiwe. Oh, manje-ke basuke seniphuze si-drink. Nenziwa yini ukuthi ningayidluliseli labo abasuke benithumile ngoba phela nina nifana nabantu abaphathiswa amalobolo. Kahle kahle mina baba uSithole angiyithathi bribe. Kanti-ke mina ngiyayithatha. And uyabona wangiyeka la. Into engizoyenza kule nhlabathi ama never seen before. Baba uSithole usho ukuthi ngubribe ukuze uyeke leyo nhlabathi. Ya, kuwena. Kodwa-ke mina ngumuntu othandayo umsebenzi wakhe njengoba nawe uthanda. Kanti mina ngifosiwe, ngiwuthanda ngempela. Manje baba uSithole mhlawumbe kuzoba ibribe yamalini. Kuzoba inyathi. Yeah. Inyathi imalini baba uSithole? Mame, akazi ngisho inyathi. 100. Hey, wabuya kuzoba u-100. Abon. Amasa kuna coffee phone ubone ukuthi Lumna ngeke ngisebenze nomakhalapha ngama ngapho. Nobelitena mina kakhulu. Azobe uqinisile umuntu mesisonke umuntu ongekho la nobelete. Awumfonele. Ayazi. Lapha nje babheke yonke indawo. Ibingeke lento ivele umakhalapha 2 yadu usudukile. Imasisi. Nobelete hamba kanjani futhi? Manje ngithi mina awubona umakalapha noma ulento le ireflector yami. Ukuthi manje uyabona umsisi njengoba sasibuza nomsisi sengibuya kuyena endlini yakhe kuyobheka no hayi awukho umakalapha uwe umuntu singathola ukuthi ekuhamba kanjani wena awubonanga awukazi mhlawumbe uthathe mhlawumbe uthi mhlawumbe uyadlala apho yaza ngisebenze but mina bangithethe umakalapha ngawuthetha ngwenza ungazongibhedela kodwa yazi lokho ngithola kanje umuntu ebhedela kanje
Awu ungashwanya ukuthi debit kanje waphela uyamazi upastor lapha la kusebenza khona ukuthi uvela kujikisa uma ugqoka imakeup ugqoka reflect futhi uyangisebenza mina kusasa ngoba kusasa ngiyongena manje no Peter makuthi uthathele imakeup futhi ubuyise nawe ngizoze ngahlela umsebenzi madoda okay ngoba uthi awuthathanga kumsizi ngibuye endlini sabheka wena ukuphi wena kuze uzame zobheka endlini yakho Angeke endlini angazi ngizobuya nini. Ayikho futhi uzezela uyapha. awazi ukuya nini endlini yakho Hayi ngikho isidingo sabhizinisi. Angazi wena nekuze la uzobuya pha ngoba khona khalapha la kabethu. Mina ngisho bakhala ngene nasebenza. Zora ngicela ukubuza. Mfowethu ngiyatshontsha mina. angisho phela ukuthi uyantshontsha phela awuzazi into utshwala izinto ongakwenzisa zona angazi Uyazi bese asaqala ukuphuza nawe. Angatshontshani ngathi. Sengazomthetha amakhala akho ngiyomhleza ngitshontsha izinto ngihleli nawe. Nje umuntu phila yazi awungiboni kahle wena. awumi ungathi mina ngade uphuza nami mina nawe umuntu ekhethi phana nangu umsisi wena sadophuza sisaphuza mhlawumbe ngawu2 nawe sekulahle komakalapha yabona yini ufike ngolaka ufikelani hallo yini ufike ubhizi kuphi uzosobha ngomakalapha umsebenzi wami nje lona yabona yini ufike ngolaka ke mawuthi sibhekile endlini ngapha kamsisi eyakhe sabe sobheka endlini yakho makalapha hawu Emon usigebengu uvuka ngolaka thu akashi thu yabona zonke izinto ziyasolisa zonke Indaba no Peter ngazi. Uma usendama ama-VN usize mhlawumbe uyaconfessa Wena Zora musuku ungijwayela kabi. hawu Musa nje ukungijwayela kabi ukuthi muhle nabangani bakho sibhebe insango lapho masindaka insango bese ngizodakela kumina. Mina ucama ukuthi ngantshontsha umakalapha mina nereflector mina mawubheka. Unobhilide thunjwa umakalapha nereflector. Ngivele ngitshontshe lento ungasebenzi phela abantu abasebenzayo leyo. Mina ngiright ngiphathele ngendlela engiphanda ngayo. Indlela engiphanda ngayo udinga umakalapha. So mfowethu ungalokhu ngifundela ukubamba istress nje ngibhizi kabi. Uma lapha endlini yami lokhu yonokha laphana ulokhu uyothi mina ngitshontsha umakalapha utshela umfazi wami lo mbhedo lo. Cabana ngaphela mina mfowethu ungibheke kahle mina ngamaphumulo mina mfowethu mina ngicabanga ikhanda ngisagila mina ngimtshela bakho mina ngaphela. Ngaphela ngifona even efoni yami uthi ungaza zothina. yabona abangani bene sifike nekhosi siphuzisane kufike nabangani bene bazositshontshela emakalapha namsisi yabona nje nomngane wakho kumanje yonke lento iyasolisa yonke yini avuke ngolaka akafuni sendlini yakhe afuni senze lutho Ngicashile njengoba ngikhuluma nje.